Ubani loyo? Yabona-ke kuyobe kuyinhlahla mangayena uRasta loyo. Imina vele, usulelwe RA. Rasta ufunani ebusuku kanje? Yazi sekulele. We-RA usengidubulile futhi umagqomoza. Ayi Rasta, yabona mina indaba yakho yengithayingela. Yabona wena Rasta, wena ey'cebala njalo uyakuhlukumeza nje futhi. Akusimi enikuhlukumezayo, umagqomoza osihlukumezayo. Kodwa Rasta, nawe omdala ngawo nayo intombi uzodubula ngayo amagqomoza. Nawe nje RA umdala kodwa unayo intombi. Yabona usuyabheda-ke manje. Ngizosuke ngithi hamba, ngizosuke ngixoshe la. Niyaxolisa RA, benidlala mina, benidlala. Wena Rasta uyahlupha ngoba makudutshulwe wena kumele kwazi izwe lonke leli. Kumele kwazi uma wakho, kumele kwazi mina. Sonke nje kumele sihlukumezeke. Kungcono umxoshi u-RA umagqomoza, kungcono umxoshi. Phela ngeke ngisuke ngikuxoshe kenzeka lutho Rasta. Hawu RA nje niyasho ukuthi uyanidubula. Hhayi phela nisuke nivumelene Rasta, kushuthi nawe uyathanda libe lekudubula. Hayi mina anithandi, mina anithandi mina. Kuyabanda fulani ephaseji RA, mina nagodola. Ngifuna umama, umagqomoza uzobona. Hayi Rasta uyahlupha kodwa nawe umuntu akasawazi nokulala nje ngokuthula. Hayi Rasta. Rasta kodwa ngasho ukuthi anocisha ama-lights la ebusuku uma senilala la ephaseji. Ngasho ukuthi anocisha ama-lights. Ubuye ama-lights anacishile. Uthe ubuye ngoba isikhathi. No-11. Hayi alright, ngena ngizokuhlalisa nje kancane bese uyabuyela erumini lakho. Niyabonga RA. Kodwa mase sikhuluma amaqiniso RA, nawe kube wawuno-rooms awayizokudubula. Ngizokukhipha-ke uzohamba. Kusho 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 njengogogo